Siyabingelela, ubingelela baba udokotela baba Sizwe baba uJabulile Mfana mhle njengekhehla lona ungumzukulu kaMancengisi. Namhlanje sithatha ithuba lokuthi ake sibonge ukuthi njengoba sashilo ukuthi we will slowly start to invite guests because we are preparing for immigration. Ukuthi sibuyela ku baba udokotela la esazi kahle ukuthi nizofunda okuningi ngoba uhlobo labalapha indabuko esibalethayo that's so indigenous, that's so traditional. Sifuna ukuthi singaletha abantu abazoba too confidential ningazi nokuthi uthini lo muntu akhuluma ulimi ugcina ungamazi ukuthi beqonda ukuthini. Namhlanje sinomela lapho indabuko esinakekela nabathi ikhehla elingagugi noma lingakagugi uchaze ingagugi noma lingagugi aligugi leli khehla ayilutho awubingelele khehla uvuke imali beni bethu ufile kani khona sabhunga namathonga isihlahla esikhulu sakobhovunga nesophumula amajiji namajongosa isishami mhlahle emoyeni indaba ikhala amanzi indaba ititomleni usima na ngemsebenzi emehla yaNkulunkulu ukuphilisa abagulayo nokusimamisa abahlwempu onhliziyo yakhe ukuvuma kubangoma omhlophe siyavuma makhosi siyakuthokoza mkhulu lana ufuna sikhulume lena masikhuluma ngokhehla lingagugi sikhuluma ngomuntu ophatha imithi, umuntu odayisa imithi, umuntu oyinyanga, kwenza kanjani? Umuntu uzothi bona abantu bandla mbona. Ukhehla lingagugi inyanga mthandazi. Umholi unebandla. Uhola abazalwane kanti futhi uyalapha ngokwesintu. Uphilisa abagulayo, usimamisa abahlwempu. Kukhona ukuthi unesimo ekhasa ukuthi nguwe obhekele lonke ilunga lomndeni ukuba fanele lilale lidlile, fanele abantwana bangene esikoleni. So ngalokho kakhulu ngilekelela ukusimamisa abantu abakuleso simo ukuthi baphansi kwencindezi ukuthi kunabantu ababheke bona emakhaya. Kubantu abathi khehla lingagugu ngangisiza njalo mengivuka ebusweni mengivuka ekseni ufuna ngogeza ubuso ngageza ngibuso kunento ehamba ubuso bangibokoze kube kuphuma ilanga lento lokhu ihambile nje yini umuntu osilisa wesifazane ongakutshela athi kunale yini yona esuke bahamba lento ebusweni athi ngudlodi izinqamuka mase kuphuma ilanga lento kusuke kuumkhuba wesichitho ichitho ihlukahlukene zineinhlobo okay yebo ngoba zineinhlobo ziningakhulu kodwa ngamafuphe lento kubalekile ukuthi mawunophawu lesichitho emzimbeni wakho noma esimeni sempilo yakho ukuthi ayiphambili kakhulu futhi lento uyayinotice mawuphakathi kwabantu uthi ikhona into engahambe kahle isichitho ngisilapha usuka umsuka waso usaya esichithweni lento ngifuna size siyifake kubudlelwane athi umuntu liyafika umkhoyana kade ngingenalutho sithi siyayiqala into besene kube namanzi kube ukuthi emvalo sobe siyaxabana ingabe kusesichitho naso leso esibe kakhulu ngoba lo muntu ngenkathi uhlangana naye akaqalanga ngawo ukuhlangana nomuntu athandana naye ebevele sekade abantu ephila nabo ingakho ke manje mawuthi uhlangana naye uvela uhlangabezana nalesimo ngoba uhlangane nomuntu osesetshenziwe la aqhamuka khona into ebhlungu kakhulu khona ukuthi umuntu wesimame athi mehlangana nomuntu wesilisa adlule emhlabeni kanti lo muntu wesimame wafakwa ilumbo yona le ndoda yafaka lo muntu wesimame ilumbo lagcine ladla yona yahamba le ndoda wasala lo wesimame fana aqhubeke nempilo njalo mehlangana nomuntu wesilisa uyadlula emhlabeni mina lento ngifuna ukuyithi ishiwo wena ingashiwe mina abantu banawo lo mkhubo okuphupha ingane kodwa athi nje kunengane ngilo ngiyiphupha lengane mesiyangagagela angazi noma imina yini ngisuke ngicabanga ngiphuphe isoka lami senza isex angano mhlawumbe khona ayenzayo mhlawumbe uyangikhafula okuyichaze lento yalengane ehamba ngicela emkagela lokho ephupha isoka lakhe enza naye ucansi angithi noma ngengijule kakhulu ngoba ubunyanga buyimfihlo kodwa uma sikukhamera siveze abantu ukubabeka esithombeni kodwa singajuli kakhulu ngoba kunezinto ezingakhulunywa noma engadalulwa inhlobo hayi ngoba nakusuka ikhamera ngifuna lengane le elokethe iphupha lengane kodwa lengane ethi manje uyabheka isimkakela ngiyalapha ke babudokotela ukuthi kukhona ukuthi ukhandelwe isichitho ngephampasi yomntwana lento isahamba kwileni yesichitho ukhona ukuthi kusetshenziswe ithuna lomntwana ngabe wasekhaya ngabe umntwana ongaziwa ya ungasayihamba ngifuna ukwazi ukuthi njengamanje kunomuntu osekatlehonge oyibukayo lento le kunomuntu osekugqebeha oyibukayo lento le iyamkhathaza lento le uma umfuna ukumsiza kufuneze kuwena uma ufuna ukumsiza ungakwazi ukumthumela into elapha kwenzeka kanjani emkhathini lapho sekufuna kasizakala phela manje lo muntu uyasebenza u past 4 umgqibelo uphuma u1 akanazo isikhathi kukude la esuka
eKimberley egibele ezothatha into esichithe wenza kanjani lapho? Isigaba sokuqala ngenkathi ehlangana nalomqhafazo ekhehlela ngagogo kanye nobaba dokotela kufanele kuqala athathe inombolo oku 0647881787 lapho siyahlola online and masihlola online asayisebenzisa ivideo call ngoba kunemqathango yasesigodlweni kakhulu so ithinto so bese sihlola online sisebenzisa ivoice call and masihlola online uyabhuka ngesimo sokuthi ke kunezikhathi ezithize ebhukhwa ngazo awusabhuka mase kushaya u6 pm so ubhuka from ekseni masithi 5 am to 6 pm ngiyathatha ama bookings lapho online consultation kanye futhi nama walk-ins consultation and mawukude njengako Kimberley kahle konke udinga i-online consultation lapho mawubhuka fona ulindele ukuthi ku700 online consultation kanti ama walk-ins ku500 i-consultation lapho ke sesiyaqala sesingena ke manje emsukweni wempilo wakho ekuzalweni kwakho kuze kufike lezi lobo mzimo obhekene nabo manje sike sabuka abantu behamba amacala azaphelele imali yommeli icala lipheli wenza njani kubantu abahamba amacala alindawo icala uyathola lecala ngathi liboshwe khona leliboshwe ukuthi alingaphela kuphela imali khona izogwetha ikhona umuntu njengamanje uhamba icala angathi umebuka le video noma ngabe kuphi asizakale kwena kakhulukazi ngaqinisekisa kwabomndeni esengibasize kakhulu entweni yamacala ajulile ukuthi njoba omndeni lo osuke eboshiwe usukunyelwa abomndeni ngiyengcele into einsila yakhe kakhulukazi engawashiwe engcolile into makuukuthi ayikho into engcolile yakhe abangayithola kwi-washing basket ngicela bengitholele izithombe zakhe ezimbili nje kuphela ukumkhipha lo muntu osejele ngoba yena akakwazi ukufinyelela kumena usaboshiwe so uma kuukuthi umuntu oboshelwe ngaphandle uyakwazi ukuthi azenzele into zakhe abe attend case usengafika yena mathupha kumina and uma ekude ngicela ukuthi leyo sebenzisa ama online appointments ukuthi ke senza kanjani uma ukude ngoba siyakwazi ukukuthumelela kanti futhi kubaleke ukuthi siqale sihlole sithole ukuthi icala lakho libe yini imbangela yalo ukuze uyithole usemanzini amnyama yini umsuka wakhona ngoba enye into masihlola ngisuke ngenzela ukuthi ngingakuthumelela into kanti ubudinga izandla zamqobo enye into ukukusiza lapho ukuhlola ukuthi singakwazi ukuthi sikuthumelele but siyasiqale sibheke isisekelo sobunzima obhekene naso isigezo maseshisa 1500 uthini kwani isigezo sibaleke kakhulu futhi ke samanani amahle kakhulu affordable kuwo wonke umuntu ngisho sebenza egarage osebenza ekitchen nase Shoprite oku 1.5 kuphela lapho ke isigezo senhlanhla wonke umuntu uyadinga ukuthi inhlanhla yakhe ivuke ime ngenyawo imsebenzele kanti futhi ke uma umuntu uyadinga ukuthi ube nento ekhandiwe eyimpande yokhokho bethu ababephila ngayo ubona amakhehla azalayo ayinemfuyo ayinemboni thizeni ayingayisweli imali ngoba ayihlanganisa impande ukusimamisa imfuyo ikhule umsebenzi ukhule badla abantwana abantu bayalifuna uphondo lwamashashisi yini ongayisho ngalo ngiphethe isigubhu awusikhona isigubhu yebo isigubhu samaphanda angikhathali uphanda ngayiphi indlela as long kunendlela okhanda ngayo imali isigubhu ke leso samaphanda sihlukene izigaba futhi ngoba ngeke ukuthi usakhasa mase ufuna isigubhu esiseqopheleni eliphezulu sizoqala kancane kancane njengoba nomntwana uqala khase acathuze azakwazi ukusihambela kahle properly so kusizongena ophondweni kuyikhombo isigubhu nophondo kodwa futhi uyakwazi ukuthi ke masixoxisana sibheka uhlobo lendlela ophanda ngayo sibheka uhlobo lelevel lesimo obhekene naso khona ke isigubhu esimele sodwa khona uphondo luyimele lodwa bese kuba khona ukuhamba kuyikhombo kanje lapho ke kukhulisa umsebenzi owenza ukuze uphile abantu bazofuna ukukuthinta bebekuthinta uluphu songatholakala ngalo uthini iSunday angitholakale ngayo ngesimo sokuba matasa ngomsebenzi kaNkuluNkulu lapho suke sidila nabazalwane suke sidila nokuphilisa abantu ngamanzi sisenkonzweni iSunday angiyisebenzi kodwa Monday to Saturday siyasebenza and sigcina uma uzofika esigodlweni sigcina siqala 8 am ekseni to 5 pm
uma uzofika esigodlweni. Uma soyenza ama-online consultation aqala from 7 o'clock size siyoqeda ngo-10 ebusuku ama-online consultation. Uzokwazi ukuthi nomuntu osemsebenzini akwazi ukuthi athole ithuba naye ngoba uyaphuma ngo-6, uyaphuma ngo-4. So from 6 p.m. to 10 siyabasiza bonke abantu. Baba, kunabantu abesifazana abathi bakuzwile ukukhuluma ngomasheshisa okubamba amadoda. Usayikhanda lento noma usuyiyekile ngoba sayibona imasheshisa wabosisi. Uthini kosisi? Uzovuka umuzwa wensizwa. Uzovuka. Kade ayivuka imizi yamakhehla ngekhombo kamasheshisa. And lento iyashesha yinhle kakhulu. And asikukhandeli into ezojika ibe umkhokho omubi kuwe njengelumbo ozothi mawulifaka mase lidla wena liqede futhi lidestroye impilo yomuntu osesele emhlabeni. So ngekhanda ikhombo yokuvusa ikhaya, ngabe owesifazana ukubalekela siyambuyisa, ngabe owesifazana akasalale nawe ekamerweni selale ekamerweni lengane, siyakulungisa konke lokho uthando luqale phansi livutha amalangabi. Ngabe kosimame owesilisa. Sineke inamba uzotholakala kuyona. Inamba yomsebenzi 064 788 1787. Indawo engisebenzela kuyona. Ngicela si-underline le engisebenzela kuyona. Okusho ukuthi kunezinto engesikhulume ezipersonal but ngokuthi umsebenzi lo esibhekene nawo. Ngisebenzela endaweni yaseMayville, i-address 161 Bora Road. 161 Bora Road, Mayville, that is Durban. Yebo. 064 788 1787 bazokwazi ukuthola kunjalo. Siyabonga kakhulu abongaba budokotela babusizwe bajabula mfana muhle njengekhehle lomlungu siyethobeka.